Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. uThando Nes'thembu siyaqhubeka nezinye izinto. Makhumalo noMayeni. Le ndaba le yokuthi uMayeni uyena wenza ukuthi ngingabi nayo i-unit. Sesibalileke le ya number 1 yembali ekwakufanele ithole uMakhumalo wangayithola. uMayeni futhi wazama ukuthi athi ubengiyezwa kahle ukuthi bekufanele enzeni, kodwa sabona ukuthi uzwile ukuthi bekufanele enzeni, nje into abangafuni ukuyenza ukunikeza uMakhumalo imbali. Okay, waba wrong. Noma ngabe unasisizathu futhi isizathu sakhe sinesisindo, waba wrong because babedlala laphayana kwakuwumdlalo, so naye eyipart yalo mdlalo lo. Manje mayengasamnika uMakhumalo imbali akubukekanga kahle. 2, nayo into engiyichazile yokuhleba, asibenike honest la, singathatha ama-side njengoba ngishilo nje, futhi ngizoyiphinda mhlawumbe kube ngiyakwazi ukuyiphinda ka-1,000,000, ngabe ngiyayiphinda ka-1,000,000 because injengoba nje ngisho indaba ukuhleba. But lana bengikhuluma ngale TV show noMayeni noMakhumalo, nalento yokuthi abantu already abanye bathi uMayeni obitha. Mina ngiyabuza-ke, wena umuntu bongothola ukuthi ukukhulumile ngawe kabi, uthola la kwi-WhatsApp message, uthola i-message nje ingene kuwe ngephutha, ukuthi ureacta kanjani, yini ezokwenza ukuthi wena ube wrong? Ngoba okokuqala umuntu mayehleba usuke ungekho, mayehleba futhi noyehleba naye usuke ezitshela ukuthi akazi ukukutshela. Manje masutholile, yini uzokhethela ukuthi wena zizwe kanjani ngalento eshiwo ngawe ungekho? Eyokuqala leyo nto leyo. Manje siyazama ukuthi siyayihlobisa, sizoyenza ibukeke kahle. No, awafuneki amanga, asiwalungisa amanga ngamanga. Ukuthi ngithe mina indlela uMakhumalo noMayeni ababephendulana ngayo yanginikeza umqondo wokuthi vele uMakhumalo uyazi ukuthi inkinga yini, naleli gqubu likaMayeni lisukaphi, ngoba uze wabala nokuthi sekuphele iminyaka emingaki. Kanti ngapha uma ngabe bazithulele nje, abayingeni le. Kunento engathi uthi bayazi vele ukuthi hayi le asihlangene nayo thina. Ngapha uMakhumalo uza nama-solutions amaningi, kanti inkinga yini? Yilo ohlebile. So uma uhlebile ngomuntu usuke uyikhulumile lento oyikhulumile ngaye, uthemba ukuthi akazi ukuyithola. Kwenzeke-ke nama angazi yazi ukuthi kwenzeka kanjani. Abantu manje nje kunento yokuthi umuntu uhlebe ngaye, kungathathi isikhathi eside ayizwe yonke into okade uyisho, angazi ukuthi kanjani. Ingakho nje abanye uthola ukuthi kuze kuphele ngisho i-friendship. Yabona nje le ngitshela yona, ngisho la ku-YouTube ngabheka abantu mayengabheka ukuthi yini eyenza wahlukana nomngani wakho, onabangani nomngani wakho, ukuhleba. Wathola izinto umngani wakhe ayezisho ngayo, and vele-ke nje khona kwangempela mangathiwa sonke nje kuyenzeka ukuthi kuzwakala ukuthi sithini ngobani bengekho, bengaqhela abanye abantu bengasasikhulumisi, ngoba kunjalo ngithi singabantu Athi-ke uMakhumalo no singabantu besifazane, so vele njengoba siwu-4 ngeke sihlale singahlebi. Inkinga ukuhleba neqoki. Ayizwakali njengoku-admitha leyo nto ukuthi okay likhona iphutha, but angikho sure. Kodwa manje mayisebala iminyaka, mina ngithi hawu sesho phela uMakhumalo ukuthi wathini ngesikhathi esithini, naye futhi mhlawumbe kungenzeka ukuthi wayengazi ukuthi le ndaba yadlula. Shuthi kwaba yiphutha lokuthi usebenzise ifoni. Ngixoxele indaba ongayibuzanga. Kulabantu sebeke bahlala kuma-meeting kuthethwa icala lokuhleba. Ngayibala le kubantu abangibadala abangafiki kule YouTube channel, ngabatshela ukuthi kwelinye itoho engangitohoza khona sahlala phansi ne-supervisor ewubaba ku-addresswa ukuhleba emsebenzini. Omama bawu-2 laba abadala kunami. Benza ukuthi manje ilunch yethu ibe nzima ngoba masidla wabonakala unomunye lo sekuphe isolibi. Yibo abanginto abayaziyo bayahleba, bahlebana, okusho ukuthi ukuhlebana kwabo bagcine bengakwazi omunye ukuthi ngiyaxolisa, ngicela ungixolele, wangekho zehlisayo. Manje ngithi mina why abantu bezokhethela uMayeni ukuthi utholile ngefoni, into abangasitshelanga ukuthi kuthiweni yileyo-ke.
ileyo ke eyisigaxa or eyivuthondaba, ngoba phela manje ukuthi kuthiweni sesiqala lapho ukuthi okay, lento eyishilo iyasinda noma ayisindi, incane noma incane, mase siyamjaja ukuthi hayibo ngeke cha lo mama naye hawu into encane kanje usengaze enza izinto ezingaka nje engasajabuli noma abanye bejabule. Manje asiyazi, underline, highlight, asiyazi ukuthi yayithini imessage esefonini ekhuluma ngobani, ngoMayeni. Azazi athi asikho isidingo sokuconfronta umuntu ngento vele oyithole injengoba injalo. Ngixoxele umgosi-ke manje, my cousin, umzala wami ne emsebenzini wakhe ayesenkingeni enkulu nge-WhatsApp. Babexoshisana ngisho ukuthi emsebenzini wakhe shuthi-ke kunethimba nje ezofika lizohleba nawe nge-manager nange-boss, kanti liyarekhoda leli thimba. Manje sekufanele ukuthi phela manje uzoyiphika kanjani into ezwakalayo ukuthi uwe lo ade ukhuluma. Uyabona ukuthi ukuhleba kubi kanjani? Lana kwi-RSOD ngifaka le show ukuze ungabi bias, ngoba lana thina asikho ukuthi Mayeni, asikho ukuthi Makhumalo, sihlaziya into eyenzakalile mase ukubathanda sibathanda bonke nje ngoba hayibo umuntu uzomzondela nengakwenzanga lutho. Ya kwi-RSOD kwaba nokushisa ngendaba kaLachonco noMakhumalo. Nansi-ke nje yami le eyama khona. uLachonco wachaza ukuthi uMakhumalo wayenjani embona evuma FM mangaba ngikhuluma iphutha. Ukuchaza akusili iphutha. Iphutha igama walisebenzisa ukuthi uyasineka or usineka phakathi kwabantu. Uyile nhlobo esinekayo ngathi hayi no ke yabona uyam-undermine. Okusho ukuthi mase ithola uMakhumalo naye kuyofanele ukuthi ayiphendule ngendlela ezolingana. Kwenzakalani-ke? Wayiphendula uMakhumalo ngasi mina one goal iyalingana lento, ibhalansile. Ngoba uLachonco uma ethi uyasineka okusho ukuthi umfanisa nesithuphethu, ngoba phela umuntu osinekayo umuntu ongakwazi ukubhalansisa into ayicabangayo nokuprocessa imizwa. Manje uhlala ehleka nje eveza amazinyo ngaphandle, akusiyo umuntu oright lowo. And umuntu uma umhlonipha nawe awulisebenzisa igama elinjalo. Ngayisho ngaleyo ndlela. Mase singapha kwi-reunion uthi uMakhumalo angikaze ngimbone umuntu okhuluma izinto ezimbi ngami aphinda angihage athi swire. Hayibo angaze ngimbone usathane onje. Isihluke phi-ke manje mase siyifanisa? Thatha lento le, uLachonco noMakhumalo kwi-RSOD. uLachonco oqale wakhuluma wathi ukusineka kufana nani? Kufana nomuntu nje oyipharo sedla ama-drugs kakhulu, manje nje usehlale ehleka noma into engasahlekisi nje amazinyo akhe ngaphandle. Ukusineka lokho, hhayi lento eyayibhalwe i-RSOD mayi-translator ithi ukuba friendly, because ngabheka mina ukuthi bazothini ukutranslate ukuthi ukusineka. Engathi ngabuyela kuleyo episode. So because uMakhumalo useyitholile-ke lento uyayibona, sekufanele-ke yena asho ukuthi uzizwa kanjani ngalokhu okokuthi kahle kahle yena uwumuntu ophaphayo. Akagcini ngokuphapha, uphinde futhi uyasineka phakathi kwabantu. Kanti futhi-ke ngapha babuye futhi bephane ama-hugs nolasi. Usethi yena yabo lesi senzo ngisifanisa noSathane, ngisifanisa nesenzo. Wathi angikaze ngimbone uSathane onje emhlabeni. Hayi ke laduma izulu, abantu bamemeza bathi hayi uMakhumalo ube wrong. Bekufanele naleyo ukuthi uyasineka siyimemeza ngendlela efanayo sithi ube wrong ukuthi athi uyasineka, because maningi amagama engawasebenzisa ukuchaza leyo experience yakhe yasevuma ukuthi nje hawu waze wangibandela kuma-K angim-understand. So yayiyothatheka kancane ingabi nasisindo.
Manje ngoba sekuthiwe uyasineka, hayibo phela isiZulu siyasazi thina siphuma ngapha eKZN ey'godini ezahlukahlukene. Manje nje umuntu uma ethi uyasineka engathi ungathatha induku umdwebelele phansi uthi aweqela ulolayini uzosho leli gama olushoyo ukuthi kuchaza ukuthini. Angizwisisi kahle ukuthi uthini uma uthi ngiyasineka, yabo inkulumo isuke isiyalapho uma usebenzisa igama lokuthi uyasineka. Ayibona ingixolele igenerator bangumsindo, nami nje ngive ngikhulumisa okomuntu ohleli phezulu esihlahleni. Ngiyamemeza ngoba ngikhompyutha ne-generator ugesi awukho. So ngithi mina masi-understand-ile kwi-RSOD ukuthi ukuze kube nomsindo yingoba iqalephi. Ukuze sifike la sesithi yes wamtshela iy'ndaba zakhe, sisho kuMakhumalo sithi uwenze kahle wamtshela uLasiphi because naye ubebhizi ngaye. Siyayibona, sihlulwa yini ukuyibona masiza kuMayeni noMakhumalo ngoba into ecishe ifane le. Umehluko ukuthi le eya kwi-RSOD bazivezelile yonke. Sazile ukuthi uLasiphi wayekhuluma ethini noLondi, saphinde sabona futhi ukuthi uMakhumalo umphendula uthini, okusho ukuthi bayibhalansisile. Le ekaMayeni noMakhumalo engisola ukuthi uMakhumalo owabhala imessage yasiyaforwardeka ngephutha, noma yatholakala-ke la kufanele ukuthi itholakale khona ngoba siyazi phela ukuthi kahle kahle okwabo lokhu okubahlanganisayo ndawonye. Umnumzane Mseleku mawukuthi khona mhlawumbe wathi titi ikhodi yefoni yavuleka mayisetha ama-message uthi hayibo impela lo Mayeni esho izinto ezinjengami, wayiphinde futhi wathatha ifoni wayibeka eceleni wase wathula. Uma-ke esethula nalento eseba-ke nomoya kohambe ethi ayi cha phela ngeke usisi wake wakhuluma kabi ngami, mase mbheka ngaleliso simjajelani-ke singakayitholi. Ibambe kanjalo-ke mase ngichazela uMakhumalo kunamanye amavidiyo awu-2 enginawo ukuthi nje manje ugesi ngoba ungekho angazi ukuthi ngiyenza kanjani, inetwork iyahlupha ekhuluma ngokuhleba ukuthi kudestroya kanjani. Kodwa elami-ke ekugcineni because ifamily le noma ngabe kwakuthiweni into embi kangakanani ayikho into enjani engadluli, ngoba nathi nje kule mndeni le esiphila kuyo nemindeni yethu esiyithandayo hayi ukuthi abakaze basihleba, basihleba bayasihleba nje. Uhlebe ngisho umuntu omdala kunawe uyingane ahlebe ngawe basho izinto nawe ugcina usizizwa mase uyabuya uthi hayibo kodwa phela umndeni wami lo lento le yokuhleba ayinginamathele, angihambi nayo ibonakala emgwaqweni ukuthi hayibo umalume mhlampe wathi ngami, u-anti wathi ngami, umzala wathi ngami, ayinginamathele. Idlule kanjalo-ke nami bengisho lokho engikusho nje ukuthi asikwazi ukukhethela lo abamhlebile ukuthi yena akenze njani, singayazi indaba ukuthi ayithini. Kodwa futhi ngoba phela mdala umndeni lo bawumndeni noma phela sibabuka kwishow sibe sibona ukuthi awu cha sebesiqambela amangayo, kodwa phela manje engayidlulisa ngoba nakho umakhewu seyabala ukuthi hawu engathi sekuphela unyaka wesibili ikhona lento okungaziwa ukuthi ithini. Mina futhi engize ngithi ayi okungcono ayisali ingasaveli ngoba phela sesiyasaba manje ukuthi kanti mhlampe into enkulu yabo ezosenza ukuthi nathi sibe sesiba judgmental noma sesihlebe kakhulu. Abasale sebeyibamba nje yabo ayineke iqonde iqhubeke-ke impilo. Hayi kodwa ukuthi abazwani bayazwana-ke have bezwana. Ave bezwana ngisho laba abadala-ke abaphezulu uMacelo noMayeni bayazwana, abazwani kwisho kodwa bayazwana-ke ngaphandle. Uma ungangibuza ukuthi lokho ngwakelaphi ngizokunikeza i-evidence. Phela manje mase ngitshela izinto sekufanele nginikeze i-evidence, kodwa-ke le nto yami yokuthi nginikeze i-evidence manje sekufanele ukuthi ngikhokhelwe-ke u-extra 200. Hawu ngiyaphithizela mina, ngiphithizelela nina ugesi uyahlupha lana, ngiphithizele ngimfunele into ngimkhombise ngithi bukani-ke ukuthi ishow le ngempela yenza lento kufanele usenze kuyishow. Kodwa ifamily yona ihlangene, awu bayazwana wema, bayayikhipha behambe ey'ndaweni ezimnandi, behambe ney'ngane. Ulona nje ubani konje ugeli
kaMangabe, umbone egone kumacele, mase sithi kanti pho manje uma bethi iy'ngane nazo ziyabona ukuthi i-unit ayikho, basho ukuthi zibona kanjani ngoba nayo ingane igone kumacele. Kusho ukuthi iy'ngane ayinankinga. Nangu ibani lo kamacele omunye umfana, naye futhi ubone ukuthi hawu, shuthi uMayeni wayehambe naye ekhaya bebamncane nje, bey'dlalela nompumelelo ngoba iy'ngane phela ezandawonye ukuthi bona babanga ukudla kwabo, hhayi abakubange bodwa beshiye iy'ngane ngaphandle. Ake ngishiye-ke la, sengu-anti ohlebayo, Nkosi yami ugesi uyasihlupha.